Angibingelela kakhulu ababukele emakhaya lo okhulumayo uMuzi Ali waKwaNgidi oyimeya yakwaDukuza aphinda abe ikhansela laseWard 8 eNkobongo eShaka Scroll. Ngifisa ke ukusho ukuthi namhlanje sihlangenela ukuzo celebrate kwi Blythedale Beach Festival esiyenza ke minyaka yonke la khona sikhetha khona uMr no Miss kwaDukuza. Siphinde futhi sibe ne variety of ama sporting activities athinta o beach soccer, in netball, kanjalo i volleyball, kube i basketball, kuphinde futhi kube i gaming esibiza ke ngama games esimanje nezinto eziningi nje bezenziwa u Department of Sport and Recreation, Art and Culture. Ngicabanga ukuthi inhloso yalokho kakhulu uqoqa ulusha lwethu ukuthi alusuke emigwaqeni luze lizoveza amakhono alo. Kanjalo futhi we're able to have a festival ethinta ke amaciko ethu a local kanye namaciko awosaziwayo. Just to name the few, uDJ Tira simbonile, uZakwe simbonile, uDuncan simbonile, uGantsheni and others. Esicabanga ukuthi ke uma ngabe sivula iplatform efana nale for abantu bakithi abasha beveza amakhono abo, sifisa ukuthi bakhule baye phambili. Mhlawumbe futhi obunye ukubonga nje abantu bakithi indlela abayiphathe ngayo uma ngabe sithi abantu mabejabula ukujabula kwabo kungahlukumezi abanye. Sikubonile ke lokho kwenzeka ukuthi abantu bayiphathe kahle kakhulu. Lokho kuveza nesithombe kwi law enforcement agencies ukuthi cha abantu bakithi bakwaDukuza bayakwazi ukubehave. Sibonile akho umuntu osereportiwe ukuthi uselimele, akho umuntu esesitholile ukuthi usephuthunyiswa esibhedlela. Kunalokho sifisela abantu bethu ukuthi uma begoduka bahambe bephephile, sebebuyele emakhaya bangashayeli bephuzile. Abaphuzayo kodwa laba abanye abashayelayo kuba bangaphuzile. Siya promote kakhulu ukuthi abantu bakithi abantu mabe endaweni zokujabula kube khona oyedwa ozoshayela osopa ongazophuza, ngoba kuba buhlungu uma ngabe abantu bakithi betholakala sebeseyingozini njalo njalo. Ngifisa ukuthi ke sibonga kakhulu leli thuba esilitholile namhlanje. Ngiyabonga.